ngithi ngikuxoxele nge-podcast awubest wena mfethu le podcast hlala phansi sixoxe nge-podcast massive creative podcast la i-host umhligo i-guest ihuwe lights camera action sisha izule obvious nami usuqagela movious yayona i-umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba nge-faith futhi ayihambi nge-sight kodwa mekumnyama iyayifaka What's up, Ninjani lapha emakhaya? It's your girl, Art Child Africa, the African rock star, Wasesinqawini, Silana at the Creatives Unplugged podcast, and you know what's angihambing ngedwa, brother of the show. Sister of the show. Brother Sister of the show. Sister of the show. Sister of the show. Hey, we rockstar ngempela today. Eish, ngiyayitshela ukuthi ngubani ngizobona. Okay. Yeah, but uthi mthetho wami ke nawo yazi. Uba ugqokisile. Ngikhoyise mina. Ungena kakhulu lapho Guys, but uyayishaya lemlingo yakhe ne African Rockstar Creatives but supply yethu lapha eShayina. Yeah. So ama creative are excited. Alibele bona izinto ezenzeka ngaphandle siyabafaka. Yeah. Ngicabanga sekuyisonto lesibili silibele sibafaka njalo Swagudlile. Creative Unplugged on your space. Yeah. The spotlight, the creative spotlight, which we are gonna, it's a new segment here we have on the Creatives Unplugged podcast, where we go to your space as a creative and come document you in your habitat, in your natural habitat. Yeah. This is something biology, in the natural habitat. Yeah. So stay tuned nje uqhubeke ungene laphana uthi subscribe ukuze ubone masenze izinto ezimnandi na Facebook na ku TikTok na ku Instagram laphana usivakashele nje sama creative ngoba sinilethela uju sinilethela izinto ezimnandi. Ayi ngiyakutshela wena and angazi kubona ubhizi ngani these days or hey mfethu kusayiyona nje i-program le yabantwana engibhizi ngayo from ama high school and then ke sibhizi neculo lethu nje basuke siliphusha nje isaka khona la i-creative futhi DJ namhlanje uzodlala but so introduce manje uzodlala ngiyamthemba nike le ngoma mawusule ntunja lapha yana ayibo ngiyakutshela awuvela umthatha umfake mfethu introduce ngiyazi ukuthi abantu they can't wait ukuthi siphethe bani namhlanje namhlanje siphethe injaya msuka lele nokuthukela DJ Ndo welcome ngiyabonga mfethu ngibingelele abalaleli ngibingelele bras yes it's ubhizi kando these days siyabona la ulali bese Ndo hayi namanje akazi ngilale kodwa ke yabotha ngicorrect ngiyagula ama right sinika wona bethi eZambia bethi yasigulisa whole week manje fanele si avoid ukuthi abantu bazosigulala awusho ukuthi ike lapha ngiyadlala bakushaya ngomzambia bethi connect lawa amani iconnect phela ngeke ngisho brand yakho bathi ebawakha la mashandisi manje yo ayithi manje bafuna ukuqeda ngama-create sure angazi engavimba le shandisi lapho ukuthi because lifika lisilda kubonakala phela khona imshini hayi uyayiskena just for content uqhubeka uphuze kungesibindi uyayiskena ikhona impahla yokuskena uthi yabona vele kuthiwa emlazi ibhoda bani isibindi sakho ngiyakutshela serious kodwa ke kungesibindi bengangibulala lona basemlazi ethi ba expose kungesibindi uzorepa uzombona mhlisi so njoba dash uthi uphuma le nomkhaya yena ukhuleleke blendawo bafa mina bethu igama lami la ngempela usifundo ngidi yabo kusuka eMandeni so ngafika eThekwini ngizofunda eDamelini ngenza iHR. Oh nice. Yeah, so ngahlangana noleso lapha eSasha admin. Sasha freshers bash ke. Wangihook up for isethi. First gig, first payment ngaqala ngabloga kanjalo. Ishtade bona wasungena. Ngahola ukudlula le HR ngizoyenza ngashare phansi. So vele iyeka yonke. Akwambona ukuthi wayethola u0 ningayi esikole. Ama results ngangiwalandelana ngazi. Ngazi ngiyobhala. So ebandeni uthe high school khona in primary vele ubusu DJ before ufika ngala eDamelini. Yeah, time lami mfethu la ngifundisa uDJ. Oh nice. Ekhaya bekune
tavern yana, game shop, saloon, tech shop nangakuleni. So li operate isandla iHarishisa plus nezinto. So ukufunda kwami lokho ngi-operate and then ngathola uthando layo ke. Ngafunda i-production sase high school khona iNtombazane Thuze Dlamadela. First vocalist engakasebenza naye high school ngafunda naye Stengahayi. Zizi. Yeah. Ngashaya i-track. Asifana uzinto. Yeah, bebenza lezi zinto zama-pointing benzeleke lawo masanza amancane nangani so. Oh, inina laba ebesho ukuthi esakhula khona abamcela ukuthi azofaka ivoice. So yasuka ke indaba. Yeah, no Zawadi. Sake saspana ngidala. Kodwa manje ke sisamhamba kude. Yabo. Too much. Manje lapha ukude kangana noMakoye nomakhelwane. I good kakhulu hlabisa ukuthi Mandela is like literally 45 minutes away. Mandela la ngaseStenga. Ngisinayo phela ulapha Mandela. Kahlabisa. Ukahlabisa. Unomthandeni le. Umthandeni. Yeah. Ngiyazazi lezo iqhamuka ngala. Hayi bana sifike zimanga. Manje utira bagodu ngabe ngithenga isite ngakhe eduze kwakhe. It's nice. So music ke waqhubeka mase su esigele mhlawumbe njengoba uphuma edameleni waqala ke wa DJ or khona ispan ohlanganisile like an album enyana or single. Ngalesi sikhathi. Yeah. It was push DJ kakhulu mostly indaba zama production ayisaphusha abo Lucimen Magdum and Lucimen namngangena ngoLucimen yamazi ukafika so spushana nabo Gosbank yonke lezi zinto kuyi competition Havana so mina I production ngangayipush kakhulu at that time. Yeah. Ka ama gig yabo cause ama design guy stuff sawa kakhulu so music wami ngopusha late ngibona ukuthi into enye sivele kahle kahle kwi-industry to have music yabo because egcineni mozolokho DJ uzolokho ushaya ngevalue yabo ma petrol 2k 3k mali encane so mo release music mo ivalue yakho seyinyuka ke ugcina usushaya ama 100k ke 100k usifihlela sabona lapho nama queue wami ngaphandle moshaya event abantu bayema impela nje belinda ukhokha imali zabo for me yeah mina imarket yami kakhulu mina it's like I'm a student yabo because ayakwazi ukurelate kwi-sound yami lento engidlala so abantu abadala it's when bayenzela ama mixtape lama mhlawumbe lawo abantu abadala ucabanga age nje ungathi I know umuntu musicated ngingasho kanjalo because if ngiyenza i-Afro House ngidlala like maybe kuma podcast online because la eThekwini ngiyayenza transition ale kancane ngiyakhuphuka because bafuna ukudansa kuphela ingane inama request amaningi so ugcina ungazuluza uthanda it's better nje vele uba accommodate usuku badansisa and vele nama club on ukuthi aphinda kubuze ungcono vele wajabulisa yeah because ubona ama custom good strategy and it goes mas online ukushintsha inhliziyo yakho yazi ukuthi mawufika nje phu dedelindo bakuphinde ngenye right yayo umzambi manje bese ukhipha i project ngakhipha i-album in December ne featuring Achad Sinhle Madela Achad iphethe yonke Elevators came in subs bani Masiya project Masiya madlala yeah so inte unfortunately kakhulu ngomusic ukuthi if unganayo proper funding sometimes whatever project uyenzayo ibanzima ukuthi be successful so it's better ngoba ngake saxoxa before na actually it's better ukuthi ube na side hustle ezokwazi ukuthi inject everything osukuyenza because if uzozenzela wena thina siyayimanage siyayipushela yabo that's the only thing mfethu ngibona iside hustle ngibona ama voice lapha yana wena lo yeah ngiventure into music into food business manje yeah so manje I mean talks nomunye umchitha khona a restaurant probably April izobe iqala if it's just
i-gentleman agreement. So inkinga yami ithi lapho yabo. So izovula ngayo April. Sabukwa. Anzweni. Sabukwa. Businessman manje. Ngiyona indawo sama club like DJ. Phela music iyadlalwa lapho, hayibo. Hayi ngishaya Mama isephezi. Yeah baba. I-plan ye-restaurant. Kufanele uqale kwenziwe imali kuqala. Yeah. Hawu wena bengizoklephulela bayekela ke. Bengizoklephulela. Manje mfethu ngizothiwa khona ingoma ekhona esingayisizwe nje kancane. Snippets. Yeah. Engashawa DJ ngesnippets lapho. Asibese nento nje. Khona bezozwa abantu ukuthi hey masikhuluma ngomusic kando. Imuphi? Plus yaziwa le ngoma. Happy volume lapho DJ. Athina ama streams lapha ku Spotify. Hayi. Ayanyuka, siyawanyusa ke today. Siyawanyusa. Yini igama lengoma mfethu? Igama lengoma it's Injengawe featuring Achad idlala LA noMasi. Oh. Engizonthanda njengawe. Icule beyazi bethi AI. Engizonthanda njengawe. Ay. Who's on the production? Mina LA. Oh, nice. Yalhlizi ngizudlala la. Mnandi udlala la. Hayi. Adu LA. Ngibiza LA. Abafethu akubosibiza for emanenzi studio session. Kodwa ngabe sishaya namhlanje ntambama but sisabhizi khona masali hasi beswaphushayo. Kodwa uqaba mama ungifonelile mnganami. Yeah, ngifonelile nawe ukuzwa bani. Shawu session nami ngibhizi nengane nesession lapha zesikole lokho. Achad ngoma simshintshile yabuza ukuthi. Awufakile la. Funa be-international. Sure, hayi. Usushilo ke mfethu. Usushilo. Mase ke ngena uMasiya la. Esi. So random place. Qede kwenza enye ingoma sayiqeda right? And then nadlala le ngoma sinayinge. Started humming. Wathi ndo yini into esho lapha? Manje ithola all social media platform on music digital platform. My digital stores or Spotify, Apple. Ibizwa ngani kambe? Injengawe. Yeah. EP noma is just a singing album. Kakumele kube EP. Yeah. And EP yami finalized yabo. Yes. Then we did the song. EP it has to contain 6 tracks. Yeah. So that's ile ayisali. Yeah, extend the album. So yeah. From 7 tracks I had to work actually on omunye 5 tracks fast because it was cover album. Shame. It's an amazing project. Phela make yaba more than 6 tracks akusiyo on EP. So we album. Ingcabanga. Wavele wazokhonza ukushisa. Personally, actually it's my favorite track. Yeah. We work the album because yona ngithi sizoyiphusha manje. Yeah. So shy music video. Okay. Asiphusheni bafethu supportani ngenani nidlala ingoma nizwile bafethu iyashisa. Oba abanye abafeaturishiwe kule album. Say the Elevators, Zinhle Madela, Masiya, Cayman, shout out. LA. It's yazi njalo lento ama-feature vele ngiphathi nabantu. It's ngingahlezi ngikhohlwa bathi Nipsey na Daft. Yeah. Mduva Tech. Ku plug in lapha. Plug-in. Ukenetha lapha. Sekufuneka ngiphathile istiketi Yeah. Hayi abanye ngoba sisaqhubeka uzothi uma umkhumbula uthi wait, hey. See me my clients. Yeah, see me my clients. Hey,
plus. Hey, see me clients and artist there, but ngifuna ukuyiphusha like upusha too much une-talent and uyimisele. Ngithiwa ngenze something like she goes all out so better invest brand like of which it's something abantu abaningi la ku-industry abalekha kuyona. So invest on your brand, have to look fresh every day. To ube presentable because umuntu uma umtshela iwet yakho ayibona. Hence why nathi makuthiwa siyafika emaclubini sigcine sithenga ngisho utshwala obizayo ngoba sifuna ukuthi sazi ukuthi angeke uzosinikeza into engeke. Nosibukayo kuma-vlogs wethu nazo zonke lezo ubona i-lifestyle esihamba silale ngemali yokugcina ihhotela elibizayo ngoba sifuna u-understand ukuthi we can never go for a 2-star hotel yabo. Kanjalo. So njengamanje kuspan leso senzayo ushaya music and then DJ mhlawumbe khona la uyi-resident khona uthi hayi kukhona full time ngispana la ikhona club yami ngi-resident kuyona ekuthiwa ikhokho. Okay. Like iyona-ke i-signature abantu abaningi abangazi ngayo because kwakumjondolo lomncane so ngaphusha yaze kakhulu. Uline majika la ko-KFC manje. Yeah. Siyasayibona ngiyabona nje ku-TikTok uline bangakanani lapha mfethu. Bayangena bonke labantu befitting impela nje phakathi. Indlela abantu abayithanda ngayo bethi sekugcwele kakhulu. Yazi ngakanani. Kodwa bese still ifethu hanjwa kanje lapha. Like abantu abayi-1000 bayane lapha. Kodwa abanye bayalinda. Cabanga ukwazi ukulinda iclub unemali yakho hayi uthi uyophiwa utshwala ulinde ukuthi kuphume umuntu kuze kungene wena. Lapha kune setup estage abantu bagcwala khona. Kube ne setup la ngaphandle bagcwala khona. Kube ne setup la ngakwi-bar counter nama seats bagcwala. Angakayiba le ngemumva kwase stage eyama seats angena ahamba yazo yojikathi. Now vele ungenzela i-visual yalempahla ezona extend mhlawumbe 3 hours because vele lapha sijwayele ukufaka kwi-background kwi-stage ngikhala noma yini just cocos. Imake khona interesting izwayo njengoba khona line njengoba usho khona uyedwa phuma ngeno yedwa ngenziwa kanjalo phuma izama group yena azazi ngathi isikole zihamba ngena 5 yeah kanje sesegcwele kakhulu lapha igcwale ubona ukuthi iyadilika ke manje. Nami nje sibhekile lapha ekhokhozi thina suke siphusha umsebenzi sihamba kuze kusebenza zabo ngoba manje makusuka lapha kuyazi ukuthi okay indawo yokugcina esingathi base ngci sesifuna ukuthi okay kuseke ekseni sikwazi ke lokushina njengoba ungalalanga nje. Yabo manje ngoba ngifuna ukuletha a-child lapha so wena uzomdocumenta sihamba ne-creative yonke from ku-empty ne mase kube ngathi uyena oyi-fill up yonke manje phela sobona-ke phela akazi ukuthi ama-sponsor baningi kube event yakhe like kind of a one-woman show. Ngi-on mina ngi-on fethu imali okay imnandi leyo mpahla le ngcono kube khona evidence sobuyele emumva soyi-rewind mpahla kodwa manje ngifuna ukungena la ngoba phela thina sama-hustlers so bathanda ukuhlela siphushe ibhadi bese sisilali kuba khona izinto bese kuba khona iy'ngqinamba yabo esibhekana nazo industry ezinyanyisayo eyayeka-ke manje but lokhu kubizile mfethu i-calling yakho but yini nje ongathi industry mfethu wafika la ula khona wathi hayi njengamanje ngikulesi stage being honest. Hence why ngilentuzana I'm trying ukuthi ngizame ezinye izinto eseceleni because le project something ngikhiphile last year ngisikhomithe nje ku-music iphela. Ngashiya yonke into eceleni ama-jits afika nama-proposal ukuthi senze ukuthi nokuthi that's no just ukuthi this thing is all I have and sengi-invest iminyaka yami eminingi kuyona so I have to make sure ukuthi iyaphumelela kwangempela yabo. So le project lena ama-streams angaba ngale ndlela bengi-expecte ngayo because imali besivele iphela kuma-sessions nayo zonke lezo ngabona ukuthi into eyilekhayo la ukuthi izinto siyazenzela ngiyayimanage ngenza yonke into and I feel it's strong yabo. Sometimes you think ukuthi wena if you get ama-bookings atholo wena kanti i-manager nakhona ngithi sibona ngathi bathatha ama-percent amaningi kanti ku-right because naye udinga ukurenta ngami so uzoyenza sure ukuthi mina sine-contract I have to ukuthi every weekend I get at least a minimum ya 2 gigs. Yabo. Naye ngeke futhi aza charge kukuba ne manager kungcono ukuthi
ifumo njengamanje nje makufika umuntu athi uzomnesa 2000 ngiyacathi ivele ngihlele endlini anguthatha kanti yena ayizokungi-update ngaleyo nto iyazi ivele yami uthi okay u10 ofika no2 ya drop icall kanti mina ngithi hayi awenze lungile ugcine like fluctuates indaba yakho uyazehlisa wena uyabo ngenqothi desperate ukuthi hayi let's lesa ngibamba nami idress nyani iWV mama khamba hey nalento sakhuluma ngeWV mama lento le enye into eyenza ukuthi thina sibe behind kakhulu ukushintsha amantombazana leyo nto enye into post akho bese kuthi mina ngiyalobola biseke sekazi ngabe ngayishaya izandla ngifuna ukubona ama results uyena phela uzongidisappoint uyena uzongidisappoint phela ukuthi ashintshe but kumele ashintshe ukuthi kanjani mama manje phuza restaurant no-8 yele endlini angikwazi ukuthi ngihambane naba clubini unless uhambana okay but kumele kusho ukuthi mina ngiyahlala la imama lami lise-leave kanye cha kodwa leave inkinga nawo ngivela wakhetha i-leave na phela lezo zinto kanjani ngithi yabo ukuthi bathanda zona it's a very long debate because when ungaya lapha uhlale kodwa wena hamba naye phela mina ngiyasebenza mina ngiye clubini ngingadlali nama ngivunqamba ngeclubini engadlali kuyona ngiyobuka abafana basi kumnandi mhlawumbe ema-pubs kanje nama-restaurant kuma restaurant then we can go chill shy actually ningi indawo bethu ekwazi ukuhleleka kuzona nomuntu wakho nje serious ezirayo serious mindset ishintshile that's very nice ngikuze ukuthi ubhizi ngento ezingane ukuthi yazi khona i-project bengiyenze so khona umngane nami uphethe spare bonke bala spare isho nice so kunaba bayakwazi ukuthi lokho kudla kusuke kanjani bengenzele ngake ngampropose wathi it's fine angimtshela masingire so ngajabula ukuba part of i-project yakho from April May siplana ama-talent show so besinama guest mhlawumbe yabo manje yahlangana-ke lento abasebenzi if i-company yakho it's a private company uthanda i-rest to be strictly i-NGO NGO tax clearance si-right BE certificate ngitshela nomunye ofuna ukusiza from the root usixhasa kuzenza kusiza ukukhuluma after la show ukuthi siyenza kanjani and then mina ngisondeze i-compliance nami kufuneka i-brand yami i-give back kancane so that's why ngifuna ukufaka kwizinto kanjalo that's very nice mfethu so wenza umehluko sizowenza umehluko yabo kuhlangana kwethu kanje sekwenzeka umehluko omkhulu sekukhona ama-ribs hayibo maribs lokho khuluma yebo ingane sizodla ama-ribs phela ngithi usespare ngithi phela ubese bachuzela ibite cha phela sengiyasho nje ukuthi sicela ama-ribs because nami ngizobe ngikhona ngivolunteer yabo and it's a good thing because singakhuluma nangayo isitolo sikhulume ngaso la ku-podcast esibonga after kwenzakalile nabo bayabonakala bayapromotheka yabo ikhampani yakho uyisho ukuthi yini igama lekhampani nakhona siplake kumele ungiphe nje i-clip yale mpahla ngifakele i-pressure bona ukuthi sengize ngaphusha sekubuyele la creatives siyathanda to give back because kade sisando nje when was it February we're giving back lo icethulo zesikole give back to our viewers ayiphelanga sakhona no that's nami initiative kanjalo even lapha esipani sami eCocos ne angisisponsorisha ama-resi kakhulu ngiwanikeze because ngifuna ukulokhu ngidla imali yabo kuphela ufumana ama-sports ngibanikeze ikipa ama-sport kits nazo zonke lezi zinto abayidingayo and bayakwazi ukuthi ubafuna something mina ngibanikeze ashane contract noSpray alethela ama-guest ethu la kwi-Creative Unplugged podcast sibeke nje ama-ribs every episode siyadla ngiyayibona i-project ey'ngane sengikhuluma ngama-guest manje siyamplaga every episode siyadla and vele futhi khona nabamaskandi-ke abathanda iy'thebe sibeke isithebe sakaSpray sithi nje la
Mina Joseph Likishi, mina ozonenzela yonke le. Oh yeah, when yes, okay. Sesifuna ikishi la. Restaurant eyenza nayo futhi. Usifeyo right engane. No, mase nama details restaurant singajabula ukuthi usisendele wona ku Archild. We going to say because vele abantu bayakwazi we creative ehlala lifika la and yabona so usitshele mase usuvulile vele sithatha i-team sihambe siyodla lapha kuwena. Ngaso sivula isitolo sakho usitshele. Restaurant ufika Ngizithanda abantu abathanda ukuthi nje banikele na izinto nani mase nginibizile niphinde ngishiye ngathi imali ngenze ngathi niyanikela support ngishiye imali nginganaki ngishiye no 2000 siyahlupha thina sithi boss lady shame niyakudalela shame mina futhi wazira kanjani kodwa excited kanje ngenyama inyama iyasiza i-edoctize mina ubona inwele hayi ngeke ngiyayithanda lethu na iculture yamarasta ngiyayithanda kodwa ngiyayidla inyama futhi ngamsana fika uthi rasta uthi inyama phela ngumaster ungcono bengangupasta manje iskill sa rasta hayi nakho ukuthi abantu into zakhe kanje nakho so first manje awusho ke bethu ngiyabona ukuthi manje uchaza ukuthi isikhathi esiningi vele ushala la dance music and your last project was mostly 3-step Afro house ngikuza ukukhuluma indaba yokuthi nje ufuna ukushaya igqom kancane. Yeah. I-project ngiyazalwa next month 24 April. Oh, nice. So ngifuna ukuthi nje angazi noma right since mention it kodwa I was in talks no Black Junior. Black Junior manje. Yeah, nami amachitha ke ukuthi sikwazi ukuthi sikhiphe le pasha le. So Black Junior told me ukuthi ngesikwazi ukwekha kwingoma enavocals and then I had to put Nobel wathi ngekhona ingoma esayenza Nobel eTown Jail lokho saqina singayikhipanga. So manje thena ingoma sipana kuzona kufanele kube ibe ne dance challenge. So sazocabanga ngegoli. Buka. Yeah. So okay. Uzungenile futhi. I-challenge fast. Plus uyashesha welile ngiyithi manje. Welile. Hey, cha yena impela. Yena. Yeah, so okay. Kodwa ngizok-update mase ngiqale resident yami cousin cause April yangizobe ngenza resident. Every after 3-4-5 months phezulu ngiba resident. Proper nje ngathi nje into engekho yeah, of course yini nje. Cause kusekhaya hlezi ubona kuphela 3 months ngingabuyela 4 months. Ayisho uzodlalela yaphi ingoma isakalethu. Sazodlala le ngoma elimnandi. Izongena yonke indawo. Manje. Yeah. Ngavele ngaba nama goosebumps. Your music it ends ukuthi most people wabe depressed kakhulu. They don't understand it goes nane luck yabo. Yeah. So you might have umuntu ozokufanda akunikeza imillion. If inhlanhla ingekho bethi kuyinkinga. I-talent enhlanhla yakudinga. Yeah. Siphiwo. Yeah, i-talent is very important. Kodwa most manje abantu sengibona ukuthi abasenendaba nomculo omnandi. Sebesandile bethe ibheda. Udumezo wona. I'm sorry but ngeke ngabona mfethu amfunqa amanga ngezikhazi zethu uzothini. Zisayizona namanje but lezi Movula mfethu MTV uvela i-channel office kwakhona mfethu bonse le production lena kube khona storyboard sanziwa manje mfethu nje ngibuli nje wathola ama followers amaningi yabo kodwa ethi industry ethi nebhabi wathola ama followers amaningi umuntu ucabanga ungena behind the mic eculo noma DJ ngisho nganayo leyo nto ukuthi uyayithanda edinga senzela nje ngoba iya trend ulele awani amagama sawenza camera flat so thank you so much no ingoma yami bethi namangazi lapha oh namangazi namangazi I if I yeah, so hey,
oh inama ngazi ukuthi why ngithanda izinto ngadela babe compose na child nami ngikhona kuyona so okay yeah inkaza ukuthi sengibe nama challenges amaningi yabo so kodwa ngila ngikhona ngigive up consistency is very important kuyo yonke into yenzayo besides music and life perseverance with clears was yes hayi kadudiphi kanje wethu yeah me saw the Bible said the Christ in us it's okay I always go to church God clears in nice abantu abama-club over the song profession yes I mean nabo mama days ama-club ahamba kusuke kusayikela yeah bakhona abantu abalandelwa